Amandla ngicela ukungena. Ngene. Impela ke emakhaya, igama lami nguSinothile, wena ke usungangibiza ngenkosazane. Welcome to Bakwenzile, nawe ke ungakwenza. La khona ngihamba ngiye endaweni ke ezehlukene, kakhulukazi ke emakhaya, ngithole ke osomabhizinisi, ngithola ke abaculi, ngithola nje wonke umuntu owenze ke into ngenhloso yokuthi aze la kwi-channel yami azo-advise umuntu osekhaya ofuna naye ukwenza ke into enhle. Namhlanje ke angihambi ngedwa, njengoba nibona ke ngihamba ke nomculi we-gospel. Sawubona bhuti, njani? Ngibingelele sisi, njani? Ngiyaphila. Thi umuntu osekhaya ke obona lo bhuti ohleli la eceleni kwami ongamazi, ngifuna ke ungitshele ngawe, ungitshele ke nge-career yakho noma ke ngento oyenzayo wena. Phinde ngibingelela ababukeli emakhaya sisi, igama lami nginguFiso Seni, endaweni ngokuzalwa le eNewcastle eKZN. Ngiyabonga kakhulu ku invite ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe khona namhlanje la kwintokozo kumina. Yes, ngiyi gospel artist signed we company kuthiwa Sony Music. Yeah. Oh wow, okay, that was very short and sweet. Ukhuluma ngokuthi ke uyi-gospel artist, but ngifuna ungena la because siyazi ukuthi abanye bacula i-gospel ngoba ethanda nje umculo we-gospel, or abanye futhi ke bacula umculo we-gospel because they Christian. Wena ke kukanjani kwena? Ake sikhulume iqiniso, ngiqale umculo as like angicabanga ukuthi umuntu oqala umculo mhlawumbe to an early age yabo 9 aze afike eJohannesburg to kuwena bo 13 14, yabona, bengase abesazi kahle hle ngosindiso, sengaba ukuthi mhlawumbe ke kade kunama ama Sundays, uyabona, kunifundiswa ke emabandleni, but then ngiqale nje ngothando. Ngothando. So mosukhula along the way bese wazana ukuthi okay, kambe kunomuntu ekuthiwa uNkulunkulu, inkosi yethu nomsindisi, as the Bible says. Yeah, njengamanje uFiso Seni ophelele as a Christian. Christian, okay, ngiyezwa wena. But ukhuluma ngendaba yokuthi, Fiso, usuke eNewcastle, but again ngikuze usukhuluma ke ngeGoli. Kuhlangana kanjani, kusuka kuphi, uqale kanjani? Awusingenise nje sizwe yonke le ndaba because ngifuna umuntu akwazi ukuthola i-advice osuke ekhaya. Azange kuze kube lula impilo, azange zibe lula, but ke uyobelieve ukuthi uma uqala into uyiqala ngendlela osuke uyithanda ngakhona nangendlela osuke ubona ukuthi yazini ngiyayifuna lento le, either way noma kuthiwa bathi kumnyama phambili kuvalekile, but ke ngiyayifuna ngoba ngisho ukuthi ngiqale ngimncane kakhulu. Kune kunobaba bomaskandi ekuthiwa uShino Mtekhala, ngikhumbula kahle, then I was 13 years to 14 years mangifona kune album abake bayi-release yayithiwa Ngisiza Ubaba. So that album okwaba iyona ke because mina inhloso yami yayisekutheni ngifocus kakhulu to the late Lundi Tyamara, uyabona. I've been inspired by uLundi, so bengazi baqhamuka bonke ecompany ekuthiwa Ibula Music, so ngathatha ama number phone kuleyo lokhu nje, vele ngangilobe ngumuntu ohlala hlala thatha izinto zaseBula Music, yabona, afuna ama number yabo until bona ngithola ama number, then ngaqala kanjalo usizo lwami ngalithola kuba umuntu ekhala. That was from the first time mangize eJohannesburg, then wangithatha saya eBula Music. That time kusase khona bobo Big Boy Mlangeni. Fortunately ke isikhathi mesingakafiki, and uzobona ukuthi lo muntu ebengimlandelela utho noma esendlule emhlabeni, but ngakwazi ukuthi egcina ugcina ngihambe ngiyocula ku memorial service yakhe ngingabizwanga. Sesizofika kulo, but khona iphathi engiyizwa engiyithanda kakhulu. Uqale noma uthe uma ufika la eGoli wahlangana nobaba uMtekhala omaskandi, but wena ubufuna i-gospel noma ke Gospel. ubuzocula i-gospel. Ukwenze kanjani ke ukuthi ushintshe from umaskandi then bese ungena ke ngale ndlela wena ofuna ukungena ngayo? Kubantu abanjengabo the late Lundi Tyamara, abo mama umamkholeka, bekungekho lula ukuthola ama contact details ngemuva kwama cover abo ama CDs, ngoba ngisho ukuthi bebe bonke Bula Music by that time be release album ethu Angisiza Ubaba. So ngikhumbula kahle nathi sasekhaya lo December lo ubaba ethenge i DVD yabo yayithi Angisiza Ubaba. Thereafter ke ngathatha ama number phone, ngaqala ngabafonela, ngahlangana nabo uMtekhala, wathi, "Hayi man ndoda, okay, azame sibone ukuthi siphusha siyaphi." Kukhona ngabe sengiyamxhawula njengamanje. Yeah. Nje uqale ngo-2000 and Ukucula ngiqale emncane kakhulu, but then uqala kwami ukuvela kubantu ngealbum yami yayithi Osomandla Yazi, that was 2016. 2016. Yeah, album nakhona ekhona nje kuma online, like go Online YouTube. store, digital. Exactly. Yes. Yes. Uqale ngo-2016, but uqala una 13 ukuthanda umculo. Yes. Kube yinini la khona usuqala ke, ngizothini, ngizothi fame noma uba famous noma ukwaziwa ke usudlala ke emculweni ke omkhulu, recognition uyithole ngasiphi isikhathi? Ngayithola the time ngicula kwi memorial service kaBhuti Lundi. That was 2017. Yes, 2017, mengicula memorial service yakhona, ila khona ke abantu abanjengabo Bhuti Percy, which is my manager, uBhuti Percy wangithatha khona wathi, "Hayi ndoda, sibona something else." I know la bengihamba khona abantu, "Hey, this guy sings like Lundi," yabona. Even uMam Rebecca Malope, like she says mengiye ku show yakhe, wathi, "Ah ah." Beside ucula njengoLundi, but Ufana naye. usufana noLundi. So yeah, yaqala lapho ke breakthrough, then ngangena lapho then bese ngikwazi nanokuthi each and every, like njengo December last year 2018, ngiyabonga kakhulu abantu bangisupportile, bangibizile kuma gigs wabo left and right and center. Iqala na even nakuma radio, oKhozi FM, kuphi nakuphi, ma TV, i breakthrough nje bese ngiyibona. Ngiyakhumbula le culo lakho ogcina ke ukulikhipha njengamanje, ngibe ngishaya kube ku repeat, ngabe ngiyacela ukuthi udlale manje, angifuni ukuthi, but into engiyithandayo kule ngxoxo ethu esiba nayo njengamanje ukuthi umuntu azi osekhaya understand ukuthi awuthi uqala manje ukwenza manje yonke into isiyalunga, manje usuyaphumelela in terms of ukuthola amagigi, ukuqashwa nani nani. Mhlawumbe ungathini kumuntu osekhaya? Because ngiye ngiyithande le part yokuthi ungathi uma uthanda umculo noma uthanda ukucula noma ibhizinisi bese uyitshela ngizoqala ibhizinisi lami namhlanje, sasa kuzoba successful. No. Sasa kunjani indlela le osuke uyihamba in terms of- Asithi nje asiqale la ekutheni abantu mekuthiwa bayaqashwa, yazi ukuqashwa yila usuke uzithengise khona kubantu, so awukwazi ukuqashwa ubungasithengisanga kubantu. I mean, akekho umuntu ongakwazi ukuhamba ayo qasha ayothenga ingulube sesakini, you understand? Umuntu kumele abe na show yento ayiqashayo, sekubeka kubona. Into ebalekile ku music industry, it's not about ukuba famous, but it's about pushing and marketing yourself. Uma iqine lapho, akukho ke lula. Into engizofika ngisho nje kakhulu ebalekile because ihamba with the journey, ihamba with the testimony. If kule ndlela u weak nakanye nizokushaya, ukhumbule abanye abantu abanjengathi mhlambe to inspire futhi abantu abasekhaya njengamanje, it doesn't matter ukuthi umama nobaba akasekho, but ekugcineni ijourney ibheka wena, ekugcineni ilife Ukuthi ibheka wena, so uzoyenza. Ayisafuni ukuthi uthi eshazini lento bengiyithanda, but manje ithi ngihlale ngirelax because of ikusasa le. So ngoba ngisho ukuthi when it comes to kubefundisi, kumele uhambe uyocula laphana mahhala, bakwazi ngelinye ilanga bakuphinde bakuwoza ke. So uma ngikucela nje umculo ekhaya, ngithi awushayele, ungabeke usikhuluma izinto ey'ningi ngoba sobabili siyasizana. You are still young, very young. You are a gospel singer. Number two, you are in Joburg and we know ukuthi umuntu iGoli akusiyo nje, liyabadla, basho kanjalo. Ukhona kanjani ukuyibhalansisa ukuthi you know what, ngiyazi ukuthi ngizeleni la eGoli, there's ama-club, there's what what, even though you're a Christian, but still, I mean, ungagcina usudidizekile. Yini le kwenza wena ugcine endleleni yakho, ubheke la ofuna ukuya khona? Yes, sometimes uma umuntu othi mawulala bese uyakwazi ukuphinde ubuyele umcabango ukuthi kambe eJohannesburg ngizeleni each and every day. Lento okuthiwa ukukhuleka, like mina ngikhuliswa umama okhuleka kakhulu, umuntu othi mama obethanda, so ayifuni eJohannesburg life ezothi unabangani but labangani awubazi baqhamuka kiphi background, ngoba bathi uhlobo lwezinyoni olufanayo lindiza Lindiza ndawonye. ndawonye. So ifuna ukuthi ube sure first of all ngabangani ohamba nabo, and khumbula kuloko okuncane ongathi uyakuthola, uyazi uma ukwazi ukuthola ngisho ukuthi 2000 rand, but awubuyile ekhaya because kuna something la ikwenza ukuthi ukhuthala khona la uqhamuka khona. So ayikuluzisi ifocus ukuthi ukwazi ukuzigcina, because now and then angikwazi ukuspenda from January to June mhlawumbe ekhaya ngayanga kulezo period leyo, ngisho kuthiwa sekwenzakalani, but I have to Mbuyele ekhaya. Mbuyele ekhaya. Ayi, indaba yabo So 6 months. angingidli kanjalo ke igoli. Should we expect any music? How many albums have you released? First, let's just start there. How many albums or singles have you released in the past years? Uqalile ke ukuba se endimeni yomculo. Osomandla uyazi 2016 azange aphusheke kahle, but ke I'm so happy because abantu bebebuyile emuva, babuya bathi mebe downloada manje lesiphushayo uma ningene, babuyile abantu bathi hayibo, sibona futhi ngiyabona, so iyabuya. So ngizombala Osomandla uyazi, but i main focus yami njengamanje, abantu uma ngathiwa ngithi ba support, iyatholakala ezitolo, iyatholakala kuma online store, ile ethi Mandingene. Njengamanje ke siye saba ne period, sibe saba nje ne break nyana due to i management and i company kwangaboniswana kahle ngendlela right, ngoba ngisho ukuthi akukho lula, but ke into uma uyithanda uyabekezela, ngoba nofuna ukuba udoctor naye akavela ahlale athi hayi man, anginayo imali yokufunda. Uwenza ama means, ya understand? So nami as a musician ye gospel ngenza ama means ukuthi noma ngasahambi kahle phambili, but let me always find a way yokuthi lento mayiqhubeke. So 20 2018, of which last of last year kwakumele iphume album, yangaphuma. 2019 yaphuma, saphusha yona ke, sizothi siphusha this year, but manje end of this month ngizoba lethela i single I was ethi still gonna ask that. Do you have any upcoming album, any upcoming single, which you just answered njengamanje before ukuthi ithini mhlambe igama lakhona, izophuma nini, singayilindela nini ey'tolo? Ikhona, sey finalized, seyiphelile, i-right, isilinde nje i-date ukuthi iphume, end of which izophuma end of this month, ethi Ngiyabonga Mama. Akekho umuntu omthanda umama wakhe njengami noSjava emhlabeni wonke na industry. Njengami Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sengiyashintsha ke nami ngibe ngiyi-Christian, but ke ngaphambi kokuba siyivale le video bakithi, angikwazi ukugcina usuku lonke, ngisho ngingathanda ukugcina. I want you to say your testimonies. Kubaluleke kakhulu, ayikho into ebaluleke njengaleyo. Hey, i-testimony yami mina ngimbonile uNkulunkulu, like ngoba ngisho ukuthi ukungabi namama nababa kuyakucost elifini, because sometimes uyafuna ukubuyela emuva ukuthi, yazi mama, kunokuthi, you understand, a part of which, and it doesn't matter ukuthi angisho ukuthi ngithini kubaba ke, mhlawumbe kuhamba ubaba kuphela, at least ngithathe nomama, at least umama, I mean, like, Uyakwazi we-umbrella yonke into, ukukhala, you understand? So nje i-testimony ukuthi abazali bami bengasekho, but mina ngikwazi ukuthi uNkulunkulu angithathe azozongibeka namhlanje lapho. Namhlanje. Thank you so much, Fiso, for making the time ube la kwi-channel yami. But before sivaleke le video, ngifuna unikeze advice to someone osekhaya njengamanje. Ubuqalile wakhuluma ukuthi akubi lula, awuthi uqala nje zonke izinto bese ziyaphusha ziyalunga. Ithini advice yakho to umuntu osekhaya njengamanje, umncane, umculi, somabhizinisi, ufuna ukuba udokotela noma yini enhle, yini ongayitshela yena njengamanje? It's simple kakhulu advice yami. Ukwazile ukwenza uba the late ubaba uSifiso Ncwane, wasuka eThekwini weza straight eJohannesburg, wakwenza kwenzeka. Ukwazile ukwenza the late baba uLucky Dube, wasuka eNewcastle weza straight eJohannesburg. UFiso, example phambi kwakho, is still alive, usatotoba kule ndlela. Ngelinye ilanga, hopefully, uNkulunkulu emkhulu uzokwazi ukuthi akwenze kwenzeke. Nawe ekhaya, advice yami le lapha ethi sukuhlala ekhaya phansi, ungaphoswa umntana sekhaya, make sure ukuthi uyahamba, hustle i-dream yakho.